Milikishle, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele. Bafowethu, ngeke ngithi inzondo noma inzondo yeqiniso, kodwa kubukeka ngathi inzondo yeqiniso. Lo baba lona obathi uHugo Bros, ukhoji waBafana Bafana. So lo baba lona-ke usikhiphile i-23 men ezobe idlala-ke kule qualify ye-World Cup ezobe idlala ngicabanga iyi-10. Uthi lo baba-ke uyihambile wayobuka i-Kaizer Chiefs enkathi idlala namaZulu. Uthi i-Chiefs ayidlalanga neze kahle. Lo baba ngimazi ukuthi ufuna ukuthini bafowethu. Uthi lo baba i-Kaizer Chiefs azange idlale kahle sidalo, yabo. So akaboni noyedwa umdlalo ofanele ukuthi abe kuBafana Bafana noma ofanele ukuthi ambize abe sesquadini seBafana Bafana ngoba i-Kaizer Chiefs ayikho lento ibiyidlala lapha. Usho kanje. Uthi le bhola ebelidlala akusebhola elimgculisayo yena. So kushuthi samele yenze kangcono ukudlula lokhu ebesikwenze ngalela ngadlala neNakhuza namaZulu, yabo. Engicabanga ukuthi mina i-Chiefs esayidini lami idlale kahle kakhulu. Uma kuthiwa kunento ekuthiwa i-luck if ingekho esayidini lakho esuke ingekho esayidini lakho ngeke uyishintshe, yabo. So engicabanga ukuthi i-Chiefs idlale kahle kakhulu. Ibe na-526 touches for the first time, yabo. Sasigcine nini lokho wena ezothi ayidlalanga kahle, yabo. Engicabanga ukuthi i-Chiefs futhi i-create ama-chances amaningi, yabo. Kuwukuthi inhlanhla ibingekho esayidini le-Kaizer Chiefs, yikho igcine idlala i-draw ka-1-1, yabo. Okuyi-draw esingayi-deserve ukuthi kube i-draw, yabo. Kodwa asikho isidingo sokuthi lo baba avele ku-social media azosho ukuthi no, the reason why engayibizanga i-Chiefs akekho umdlali ofanelwe ukudlala kuBafana Bafana, yabo. Ngoba kunabadlali kwi-Chiefs abay'bonakalisile engicabanga ukuthi bangafike nje bengene kahle bedlale, yabo. Yena-ke at least uvele wayithulela-ke wanga-mention-ke ukuthi abadlalanga kahle bekhona e-stadium. Ngeke uzosho le game le yokugcina le esidlala namaZulu uzothiwe nawe awubonanga lutho, yabo. Mina ngiyayilandela iBafana Bafana anginankinga nani ukuthi umdlalo we-Chiefs akekho ngiyayi-support-a futhi kakhulu, yabo. Futhi asikho isidingo sokuthi yena azohlambalasa ngendlela le akhulume ngayo zokuthi abadlali be-Chiefs ayikho into abayidlalile kule game nje ababonanga lutho. What do you mean lutho? Ngoba phela i-Chiefs i-create ama-chance amaningi. Idlale nje kahle, ngisho ukuthi idlale kahle kuwukuthi inhlanhla ibingekho esayidini layo. Yena bemele ayithulele nje athi hhayi akake abathathe abadlali be-Chiefs abekho right okwamanje, kuphelile, iphele kanjalo. Hhayi ukuthi nje akukho lutho, uyasitakela lo baba.